Sikubingelele sikwamukele kwezasekhaya talk la kwezasekhaya network igama usithembiso isibongo usibisi ngiyazi ke vele usuyakwazi lokho kodwa ke angikusho senzele lo oqalayo ke ukuthi asibuke namhlanje uma kuthi uyaqala ukuthi usibuke yenza okufanele press lapha usubscribe upress ulike upress ushare ushare nabanye abantwana ungadli wedwa nkosami yakho le kenge yakhula yabo le kenge yakhula nje incishana awutshela ukuthi umuntu azamboze indishi uma bephakelwe ndawonye just because ufuna ukudla yedwa ungabike iloyo muntu leyo na share nabanye abantu singashare into ezibhlungu kuphela because kunalabo bantu njalo empilweni abashare indaba ezibhlungu kuphela yabona makunento ebhlungu umuntu ehluphekile elambile eswele uyayazi inamba yakho uyakwazi ukukufonela kuthinte ukuthi ke ayaxoxela uthi ngaze ngasenkingeni akakabe ajabule umuntu abe nemali yo ngiyakutshela wena ukukhohlwa ngisho nokuthi uyaphila yasikabike labo bantu okay asingeneke eindabeni zethu zosukula namhlanje lesibheka khona ke indaba esithi zihambe phambili sontweni yabona ngapha ukuthi siqale angiqale ngodaba nje olwenzeke phambi kwamehlami olwenzeke ngibuka olungangiphathanga neze kahle one of these days bengise mall lapha na ke Hillcrest so uma ngifika lapha ngifike ngipake bese ngiyangena uma ngingena ngibona nje abantu babhizi behla bayinyuka kugcwele but indlela abashesha ngayo ngiqaja ngihlala ngifika la kule mall ihlala kushaya umoya abantu abajwayele ukuthi basheshe ngalendlela hayi ngingene ngithi ngiyafika ngase liftini ngihlangane nomunye umlungu ngathi lo mlungu no ngabe usangena ehlanga ama steps ngithi indaba bathi hayi kubhedile kunabantu abaphethe inhlokohlela zeyibhamu la ababamba esinye isitolo esidayisa ijewelry basibamba inkunzi so nje ngendlela abahlome ngayo nangendlela abaningi ngayo labo bantu so akusaphephile futhi khona umama obeyihambela nje osedubulekile olimele yabona ke angifuni ukulwa ngishaya uvalo ke kuthiwa amadoda washaya uvalo cha hayi nami ngishaya uvalo ngalandela umlungu ke nami ngafuna indlela yokuthi ke ngibaleke but into engikhathazayo ke ngalento guys I understand ukuthi silambile sabantu I understand ukuthi asinamali imisebenzi ayikho kuyabheda nje ezinto ezihlangana but my question is fanele sesilimazane sodwa ke bafethu just because unulambile wena sekufanele ulimaze omunye umuntu ukuze kusuthe wena it doesn't make sense mina ngempela ayiwenzi umqondo lento engiyibona yenzeka umama wabantu ephuma endleni eyoyithengela mhlambe eyibhadanisela futhi enginawo nemali uselimele abanye baze bashoneke ezigamekweni enjengalezi bafethu ake sizame indlela zokwenza izinto sizame sibone ukuthi iziphi indlela esingenza ngazo izinto sithole ngazo amasente nathi wasilana sizama wona amasente kahle so ake sicabange nje indlela esingenza ngazo amasente instead ukuthi ke sisilimaze abanye abantu noma sihlukumeze abanye abantu ikakhulukazi abangenacala abangasikweleti lutho just imagine nje sizamela ngalendlela wena usuyaqhamuka nesibhamu sakho ngoba mhlambe ke phela wena ushasbhamu ugunman uzothatha le camera eshutha ngayo ngenxa nje ukuthi wena ulambile thathe naleyo camera futhi ayizokwenza isigwili uzosithola nje ukuthi ke next week sufuna abanye abantu futhi ezophinda ubabambe kusho ukuthi kuzoba impilo yakho yonke lento izoba ukhondolo nje ukuthi uhlale wenza kanjalo okay angishumayeli bengidlula nje kule ndaba ngoba angifuni ukuqamba amanga ayingiphathanga neze kahle okay uma sidlulela phambili ke asibheke udaba la oluthinta intokazi yala eThekwini intokazi yasembumbulu umkhaya wami uShoni Mkhize obeziwa ngoShon Mpisane Shoni Mkhize izinto azimhambeli neze kahle sibonile ukuthi ke iRoyal AM iqembu lakhe lebhola sengathi ke sekuze kwafinyelela ekutheni cha fanele lifakwe endalini lidayiswe ukuze kukhokhwe le mali yaka SARS akuningi ke singakusho ngalokho but ke umbuzo wami umile ekutheni labantu laba asebe nemali ngalolu hlobo njengoShon ingoba ngempela kube ukudede ngubabo ukuthi bangayikhokhi into zako SARS bangayikhokhi intela noma kukhona okwenzeka ngale thina esingakwazi thina sothi sikhuluma kakhulu ngapha bathi kunezinto ezifihliwe ngale thina okokuthi asizazi because angikholwa ngempela ukuthi umuntu onemali njengoShon umuntu onamabhizinisi successful njengoShon umuntu onegama njengoShon ngaba kazi ukuthi kwenzakalani ngokuthi kukhokhwe intela futhi ke akusiko kokuqala ebakulesimo because something similar kuyenzeka eminyakeni edlule yalungiseka isivumbuka phi ke futhi le njengamanje lento ke ivese ingibuyisele ekutheni sekathi inkulu inkinga ebhekene nathi thina abantu abamnyama ikakhulukazi when it comes to amabhizinisi ukuphathwa kwamabhizinisi nezinto njengalezo nje uyabona ukuthi khona la esisilele khona emuva noma sikhona ke isandla esidala ukuthi singayi phambili singaphumeleli ngalendlela le
yokuthi kube khona abezinye inhlanga abaphumelelayo ukucabanga kwami lokho okusukela ekutheni boka nebhanki ibank la iThala Bank naye ngithi manje isenkingeni efanayo yabantu abamnyama isiza abantu abamnyama iphi ibheke ekutheni ke nayo ayivalwe njengamanje kwenzakalani ngeVBS Bank nayo isimo esifanayo kusho ukuthi ke izinto nje ekwezethu thina abantu abamnyama noma iphethwe thina abantu abamnyama asisebenzi kahle angazi mhlawumbe fake sinuka amakhwapha ke sibheke ukuthi kwenzakalani kuthina Ntombenhle asinuke namakhwapha bafethu mhlawumbe naloko esikwenza njengamanje ngekuphumelela because noma mhlawumbe soqhamuka sesinecala yabo sekuthiwa nathi icala enibhekene nalo uSarazana ukhokhelile so asibheke into enjengalezo. Okay, olunye udaba engifisa silibheke la kade ngibona la ku einkundleni zokuxhumana bafethu ekunzima ezikoleni angazi futhi noma lento lena sesoyikhuluma njalo because I think kuma episodes amabili edlule besikhuluma indaba yezikole ekunzima ezikoleni ekufunda kuzona abantu abamnyama ngifuna ukusho lokuthi ekufunda kuzona abantu abamnyama because anginalwazi ngalezi ekufunda kuzona ezinye inhlanga ngikaze ngifunde khona anginasihlobo esifunda khona ngasilutsho ngakho so ngicela ngikhulume ngalezi engizaziyo yabona eziseduze ngithi uma ngiphuma ngibheka ngapha ngiyibona abondengetho nabonte osizinda yabo okudeni noNtinyane izona izikole engazi ngazo mina kunesikole lapha eSewentworth kade amaphoyisa eyophenya khona ngazi bekusukela iphi so kwaseshwa abafundi yabona ama drugs atholakala lapha nezikhali ezitholakala lapha nemali etholakala lapha kuyamangaza kuyashaqisa ngempela ngeke usho lezi zinto eziphume esikoleni ulove subone khona ukuthi cha izinto zenzeka ngenye indlela kulomhlaba esiphila kuona but ngingamangali because yabo lesishuthela khona Ntombenhle uzoba ufakazi wami nawe ukuthi njengamanje kuzoba ibreak ezikoleni so la ngaphandle kothango kusuke kugcwele into ongayazi igcela ama students asuke edlela insangu ebhema afuna ukukhuleka yabo sekwakhuzwa angazi kwaze kwafika aphi sikhuze ubone ukuthi hayi phela zizogcina zikushala izingane njengamanje ngoba ziyashayana ke lengane zamanje yabo so ugcine uthule ngempela ngoba ziyibhema ngenkani lento so angazi I think kukhona ukudinga ukwenziwa ukulungisa isimo ezikoleni zethu ngoba ngale kwalokho sibheke ehlathini lesibheke khona you can't tell me ukuthi isikole siphenduke umhume nje wabaphangi ubone ukuthi ngempela ke njengamanje akuphephile ngaleyo ndlela so ake siyibuzeke ukuthi sibheke iphi siyisizwe uma uthi sivumela into enjengalezi ukuthi zenzeke I don't blame abafundi ningangizwa kabi ngichimi nabo I don't blame abafundi ngalento but ke ngifuna siyibuze thina sesibadala ukuthi umuphi umthelelo esinawo oholele ekuthini kugcine kwenzeka into enjengalezi emphakathini nasezikoleni zethu because inkinga ayikho la kule ingane uma zingenikeziwe direction kuyacaca ukuthi ke zizohamba nazo zoshayisa noma zizohamba nazo zoqhuzuka la ekwaqhuzuka khona thina kusho ukuthi ke ezisizwe asiyindawo. Okay, olunye udaba engifisa silibheke sicabange kaningi before silikhulume lolu daba lolu but ngiyafuza sidlule kulona bafethu iParliament ngapha inkantolo ngapha yazi khona into enkade ngiyibuka ukuthi njengamanje izinkantolo zaseSouth Africa zisebenza more than iParliament ukuthi amajaji aseSouth Africa asebenza more than ominister because ama politicians aseSouth Africa njengamanje avotelelwa into eyi1 ukuthi hamba ohlala ezinkantolo ayangena ayaphuma ezinkantolo lo senecala lo semangalele bani lo wadla imali lo wenza ukuthi behla abanyuke ezinkantolo yazi kuba bengasebenzisa le energy yokuhla benyuke ezinkantolo ke bayisebenzise nje for service delivery ke sithi nje hayibo Nkosi yami ikhansela sibona ikhansela ligijima lapha lidlula ngemoto elihambisela abantu idingo sibone lo vula umgwaqo sibone lokwenza ukuthi ave ngajabula lokho abanye bejama khansela babawazi mina ngisanda kulazi lami akhuluma iqiniso mina ngisanda kulazi lami bengazi igama nje kuphela so nakhona futhi okudala ukuthi ngize ngilazi it's because fanele libe kwi podcast uhambo la Jane ngale kwalokho kuba bengingafuni ukuthi sibe nalo kuhambo la Jane kusho ukuthi bengeke ngilazi yabo so uzwa abantu bethi hayi uzolazi kanjani awuyihambi imhlangano kwayona leyo mhlangano mfethu akufuni uqhama ngo seke ngayihambe utho
I hate to say this but uyafika emhlanganweni uzobhedelwa nje. So asilikhuluma iqiniso but bese bakhulumela udoti nje abantu usuka endlini uthatha isikhathi sakho uhambe uye emhlanganweni yabona lengangekona nje ukugcina kwakuthiwa umhlangano nomphakathi kwathiwa it's a community meeting so besikhuluma indaba ezithinta umphakathi. Uma ngifika lapha i-political party umhlangano nje we-political party kuzoyikhulunywa indaba ze-political party ukukhetha ubuholi bayo nani there's nothing ethinta umphakathi la ngaphandle kwento ezithinta bona nezikhundla zabo ngaphuma ngahamba ngashiya kanjalo. So angikho ke lapho yabo but lengikhona nje kusekutheni guys ake sibheke manje uma sikhetha ake sibheke mhlawumbe ukhethweni oluzayo ukuthi sikhetha kanjani. Ngize ngayibuza ukuthi yazi ngenzeka kanjani ngasekuthiwe ngelinye ilanga kulungiselelwe ukhetho bese abantu ba decide ukuthi yazi asingeni asivoti sihlalele emakhaya kumenyezwe kwenziwe yonke into bese abantu baphume nama camp chairs baphume nezitulo zabo bahlala eminyango bayibukele ngikaphumulelo yedwa umuntu ayovota but ngiyazi ukuthi something engasoze yenzeka leyo because amaxoka ahlale khona Nkosi yami amaxoka ahlale khona ejaha ama t-shirt uthola ukuthi umuntu ngoba usefaka i-t-shirt elinekhanda lomholo othile useyibona into enkulu seyinto enkulu ayibone seyipolitician enkulu kanti hayibo Nkosi yami bayadla lapha phezulu wena ulaphansi uyilambele nje Nkosi yami awunayo nemali yokuthenga iluzi yabo kodwa wena ucomrade yabo. So ezinye izinto akudingi nje sitshelwe zona sidinga ukuyicabangela sidinga ukuyibhekela sidinga ukuyibonela zona bese siyazenza. Okay udaba lokugcina before ngihambe because nakho kuthiwa ngikhuluma kakhulu namhlanje ngikhuluma indaba engangithinti udaba lokugcina bafethu yabona indaba yokuthi uvela ku TV noma uzwakala emsakazweni ayisho ukuthi uhlakaniphile yeso ayisho futhi ukuthi ungcono kunabanye abantu akusho futhi ukuthi ufunde kakhulu kunabanye abantu. Ngithathela blend this week ngeke ngaba nengxoxo nje ende nomunye usaziwayo ngeke ngimushe igama sixoxela lo saziwayo kusuke ekseni kwaze kwantambama futhi kube ngcono ube sixoxa singabonani face to face ngoba besibonana face to face khona bezogcina ekhahlelekile khona besikubanga ke mfethu ngiyayithanda ke mina ukuthi kuphikiswane ngokwakhayo kodwa yabo kubonisana ukuthi hayi lento kanje ngiyayithanda ingxoxo njalo ngiyathanda nje ukudebate but into yone i-debate yethu la losaziwayo usethi uyangazi kubani mina into yokuqala nje mina ngisezingeni eliphezulu kabi ngisethi imake wo usezingeni eliphezulu ngani mfethu yabo ngoba even nokuba usaziwayo kwakho asiboni ukuthi kwenzakalani yabo. In fact we know saziwayo bangempela yabo so wena usaziwayo nje just because of like TV but akukho kuthini asiyekeke le nto bafethu ukuthi just because wena ngeke ngayikhuluma lento ensukwini edlule ngikhuluma indaba ukuthi just because wena usemehlweni abantu doesn't make you umuntu ongcono. Kunabantu abalaphansi abangekho emehlweni abantu abangcono ngaphezulu kwakho in fact abanezinto oyozufa ungakazi uyithola it's just because balaphansi ababanga umsindo ngazo. So musa ukuthi wena umuke wathola ithuba lokuvela nje phambi kwecamera noma wezwakala eradioini busuyitshela ukuthi ungcono busuyaphakama uphakamela abantu no umsebenzi lento yenzayo uyafana nje nomuntu oyiklinela umgwaqo na usemsebenzini uyafana nomuntu osebenza ekitchen na usemsebenzini sonke we trying to make a living. So ayikho ke indaba ukuthi wena buse uyaphakama ke uphakamela abanye abantu. Okay siyayivala nje manje no khuleka into behle alisekho lunye udaba yabo ngiyathethiswa namhlanje kuthiwa kathi ngicishizwe ubhoswe yabo sathi ngikhuluma kakhulu kulungile ke angibonge Nkosi yami hlala sivele masicela singabongi angibonge support yenu iyamangalisa siyayibona support yenu ngendlela enkulu ngayo i-channel i-network iyakhula usuku nosuku siyakubonga lokho siphinde sibongeke ngeke ngavela la ensukwini ngisho ukuthi kunale incwadi lezi umuntu azidayisayo incwadi zeingane zu2 enye ithi isivuno enye ithi intukuthelo yelanga. So siyabona abantu basupporta bayithenga le incwadi okuzosiza ke ekutheni ne network ikhule because le incwadi asidayiseli nje ukuthi kahle kahle sifuna ukuthi bese siyaqomba nathi bese sithi sinemali njengosaziwayo bethu no asikwenzeli lokho thina esikwenzelayo ukuthi ke nalabantwana sinabo la besisebenza nabo bakwazi ke Nkosi yami ukuthi babe nabagoduka nabo yabo umuntu angavuki nje zonke izinsuku azobamba icamera untombi enhle uthola ukuthi uma efika endlini bathi awu siyakubona hayi uyasebenza siyakuzwa lo radioweni kwi online radio yeni ifly lapha siyakuzwa cha impela niyashaya
busethi akulungile mama hayi phela siyazama bengicela unginaneni ushukela izwa lelo hlazo nje Nkosi yami yabo ihlazo leto leyo because you wake up every day uyemsebenzini but awunashukela yabo so into enjengalezi ke zilele kuthina ezabantu abamnyama ukuthi we need to support each other ungambukeleli omunye umuntu ngiyazi bayabukelelana abantu I won't lie to you khona lo moya wobunja okhona kubantu yabona lo moya nje wobugodoyi abantu abanayo especially labantu ekuthiwa ama friends yabona labantu ekuthiwa ama friends labantu ekuthiwa ifamily ayiba nomoya obugodoyi isimanga labo bantu labo bantu they won't support you entweni oyenzayo they'll wait until kubhalwe RIP kwathiwa rest in peace Ntombenhle awuyababona ke sebekuposta ke lapho sebekufaka kuma social media networks bekufaka laphana ukuthi Nkosi yami bengevelungile besingeve simthanda awubengasho ngani mina lenkinga ubengakhuluma ingane as if konke kade nizoyenza cishe ngathi izinja but ke le podcast iyahlonipha Nkosi yami sijaze namhlanje kuningi okungidinile until next time God bless ungakhohlwa ukusubscribe ungakhohlwa ukulike nokushare sure